Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kune episode Mnakwethu, bathi le episode le abantu ifana nalokhu okwenzeka kuThando Nes'thembu bafanisa uMacele noMayeni nobaba uMsileko. So ngoba nginalolazi oluncane ngayibona le abayishoyo yakuThando Nes'thembu le eyakumnakwethu kodwa yona ifana nenganekwane. La kuThando Nes'thembu uMayeni ngokusho kwababa uMsileko nokusho kwakhe bathandana kahle bebo babili. Ubaba uMsileko waseke waba nokuthi unesifiso sokuba nesithembu. Uma eseyikhuluma leyo ndaba noMayeni, uMayeni akayizwanga kahle. Kanti futhi nefamily yakhe isonto abalihambayo alihambisani nesithembu mangizwa kahle. Ngaleso sikhathi uMayeni wenze njani? Wahamba. Okusho ukuthi bahlukana ngaleso sikhathi. Kodwa uMacele evele ekhona ukuthi abakaze behlangane-ke noMayeni ngoba uMayeni uthi wathola ukuthi kukhona uMacele. Mayehamba-ke uMayeni, uMacele wasala yedwa nobaba uMsileko. Kwaba ukuthi uma ubaba uMsileko esekhuluma noMacele ngale ndaba yesithembu, wathi uMacele sobona phambili, waba u-first wife kanjalo-ke. Ngala umnakwethu lo sisi abawuqedanga unyaka nalo bhuti. Makwenzeka njalo bahlukana, abahlukananga bona. Bathi kwalahleka iy'namba mabesho njalo. Kodwa ukhona uFacebook, angazi ukuthi imaphi amanye ama-social media app abebengawasebenzisa kudala ukuthi beqinisekise ukuthi bayatholana. Bangatholani-ke kuze kuphele 4 years. Mase bengatholani, lo bhuti athola usisi lo kuMacele abe nomntwana naye. Nalo sisi lo wathola omunye wababa nomntwana naye. Okusho ukuthi bona sebenze njani? Bahlukene baphinde futhi umuntu waqhubeka nempilo. Mase bebonana abakaze behlukane. Kodwa futhi ubhuti lo unengane nosisi athi uwenza amalungiselelo ukuthi uyamlobola noma umlobolile, angikhumbuli kahle. Usisi lo yena unengane ukuthi nobaba wengane akuhambanga kahle. Mayesebona lo hayi bafethu hayi ngeke. Yazi kwesinye isikhathi abantu bafuna sibahlebe nje. Angazi bayasukela. Uyibiza ngani le nto le? 4 years wonke. Inamba umuntu ongakhulumi naye waqala omunye unyaka waphela, kwaphela owesibili, waphela owesithathu. Mase nibonana futhi uyakhumbula ukuthi hayibo kahle kahle akekho wathi ngicela ukuthi siyeke. Akekho wathi asime kancane nje inamba eyalahleka so siyathandana futhi. Hayi ngeke. Kwayena lo bhuti right ngoba uthi usebenza phi? Ngikhohlwe umsebenzi wakhe. Kodwa mayebala umsebenzi wakhe angimboni mina ukuthi ufunani kwisithembu, noma ubona ukuthi lo sisi abethandana naye kuqala uyamthandayo. Angi-understand into yalo bhuti, mncane-ke nje futhi angizwe into yakhe. Kodwa nje ngibuka iy'nganekwane mina into yokuthi u4 years wonke anikhulumi, mhlazane nibonana seniyathandana futhi. Hayibo, hayi niyayiphila-ke kodwa inganekwane phela sizothini? Asasazi ngani? Mhlawumbe ubambo lwakhe mina ngisazi. Yabona nje indaba yesithembu iyangibhora manje. Umnakwethu usuyangibhora. Yabo nje yabo umsekeleki kunalo umnakwethu usuyangibhora. Angazi noma yinkinga zami ezenza ukuthi ngibhore umnakwethu. Kodwa nje le yalo sisi ayifani nhlobo nekaMayeni. uMayeni akabanga nomntwana. Masizwa futhi umkhulu wakhe wabona ukuthi uMayeni uyamthanda ubaba uMsileko, wakhuluma-ke nobaba wathi abamvumele uMayeni ukuthi ayoshada noMsileko, angene kusisithembu mawukuthi uyamthanda. Ngapha lo sisi nalo bhuti wakhe angathi bingekho nje serious into yabo, bebethandana nje umjolo. Mase bebonana futhi babona ukuthi umjolo wabo wawuvele ungaphilanga. So manje useyabuya-ke usezoba umamncane, uthi akaphathekile kahle ngoba yena ubefuna ukuba umamkhulu. Kazi ukuba umamkhulu ku-special ngani?
mina ukusangizithanda Isithembu ngiyenza ama-reviews because ishow abantu bayayithanda bayayibuka nami-ke ngiyalandela ukuthi kwenzakalani kodwa nje ngizwe ukuthi sengiphatheke kabi-ke nje ukuthi phela ngisabanga umamkhulu or ukuthi uma umamkhulu-ke ama-benefits maningi nanokuthi-ke phela umamkhulu ngibona ukuthi mhlampe uye obambisana kakhulu nobaba ney'ndaba zekhaya-ke zaziwa wuye-ke yonke into noma nje mhlampe befuna ukuthatha ubhulula izinto ey'njalo umamkhulu-ke yabo ngeke bemfihlela into ey'fana nalezo. Ya bengizocacisa leyo nto ngizwa ngikhuluma ngimemeza angazi ukuthi kwenzakalani ngiphansi manje nje mangikhuluma ngiyezwa ukuthi akukhulumeki kahle so ngibanga umsindo ukuthi mhlampe ngizwakale. Thank you so much for your love and support. Please don't forget to subscribe if you haven't subscribed. I love you. Bye bye.